uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli Ntsibande noma umpostoli nabafundisi bonke nomama nobaba nabantu basha lomphathi wohlelo nomshawo wokubo. uJesu Kristu uyinkosi. Gama lami ke ngolindiwe ngokwantuli emhlangeni ngaphansi kobuholi basentabeni endlu kaJehova ngabonelelwa kuyibranch yaseNquthu. Jesu Kristu inkosi. Ngizobonga nje uNkulunkulu ngangenzele khona ngiphume emkhosini ka21 days. Bangcwele kwakuzi11 kaFebruary kulesibili ekseni nje ngiqeda ukugeza ngingenalutho ngingakwendawo ngiqeda ukugeza ngigezele ibhavu nje ngibeke phansi ibhavu lokwasha. Ngithi mangiqeda ukugeza bese ngiyenzela itiye ngiphuzile ekamereni phambi kombhede. Angazi ukuthi kwenzeka yini ngagcina ngiphuza itiye ngibona izinto engathi isendlini ziyamuva zithi ukuthi kwenzekalani ngizezwa nje ukukhala inkomishi yawaphansi mayiwe inkomishi nami ngase ngilandele inkomishi sengimile kwalakho ukuthi angikelanga emanzini kodwa ngawela eceleni kwewardrobe. Zingene ingane elandelana bese izongiphakamisa zikhala zifisa nokumemeza abantu ukuthi ke ngangiphukumelelana nasesiswini nalapha esifubeni ngokusho kwami. Ngesikhathi bekhala athi omunye ayi asibizeni mama kwamakhelwane, athi omunye hayi wasifundisa phela umamkhulu ngoba the most ababekhona babethi mamkhulu noyedwa wami wayethi mama wasifundisa umamkhulu ukuthi asibokhuleka sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ashoko lo phakathi nendawo athi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Beqhubula phansi bathi ngangisinga ngendlela eyisimangaliso njengoba ngimncane kangaka. Ngizobonga uNkulunkulu kebangiqhubula bangibeka embhedeni beqhubeka bekhuleka bathi ngase ngithule kwaphela u30 minutes ngithule. Angazi ke nami ngokwenzeka kanjani kodwa ngizokubonga nje ngizobonga uNkulunkulu ukuthi kulokho kuthula engakubonayo mina ngokubona kwami ngabona ngathi uNkulunkulu wayeyiveza ukuthi labantwana engibakhulisayo nengibafundisayo ithemba labo likuphi nethemba lami likuphi ngoba kwaba bethembe enye into mhlawumbe babezoyaluza babize nomakhelwane. Ngabonga nje ukuthi bakwazi ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Ngizobabazaleli igama esilithola kuFilipi chapter 2 uverse 9 elithi uJesu Kristu inkosi ukuthi la ngivusa nami kuleso sithunga engangisitholile lapha amandla nabantwana bami ukuthi bazi ukuthi mangithi uJesu Kristu inkosi ngisuke ngithini. Sibe inkosi ka21 days ngafike ngathi kubo ongafuna ukukhuleka kuleli khaya uzophuma ngegate ngoba babenakho ukuthi masikhuleka sodwa nozama mabekhona nezingane ezincane abanye bahlalile ngalo kodwa ngafika ngawubeka waqina umthetho ingakho bakufunda lokho sekuyangena kubo ukuthi makukhona nje okwenzekile noma kukhona into esiphetheyo kufanele sithi uJesu Kristu inkosi. Ngizobabazana amandla kaNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindisa, uJesu Kristu inkosi.